Ngiyaphinda ngiyanibingelela amanazareta angcwele Inkosi. Oyingcwele. Nami ngizoxoxa ngendaba kaShembe la. Indaba kaShembe nami ngiyazi. Ngibona isiyenzeka nje phambi kwami bese ngibona ukuthi ukhona babamkhulu, ukhona ilanga, khona umkhonyanga lweZulu, khona nobaba uThingo. Bayangilekelela lo msebenzi abangishiya kuwona. Njengoba sihlangene lapha nje emzini wasemhlini ungomusa kababamkhulu owayelwela lento hayi ngokulwa kodwa ihlanganisa lento kunzima eshawe elinyazwa hambe isikhathi basebebona abamasonto ukuthi icala lento kaShembe iyakhula base bemfaka icala bambizela itabazwe esithiyole yakhona abe Inkonzo izombuza ngale nkolo yakhe ngoba uShembe unenye into abantu bayizela nje bona njengoba niseza namhlanje. Base bembiza-ke bezombuza ukuthi noma bembheca ngokuthi uthatha abantu babo amasonto ngesikhathi ayephethwe abantu abelungu bese kuba khona thina abantu ingcelebane zabelungu base bembizela-ke isithiyolo yasentabazo bayembiza lapha ya sebeqala-ke udaba usithi babamkhulu ikhomba isihlahla esasisemnyango lapho sika-Gumtree ukuthi lesihlahla uma sike sawa sabola iyobe chaza ukuthi uNazaretha uyophela kodwa lesihlahla uma sike sawa saphenduka itshe so kube sechaza ukuthi uNazaretha usaphela la namhlanje sesemsenga babamkhulu. Mina laba uNazaretha bangifica kodwa ngaba novalo mhlawumbe ungifica uvalo kulaqedwa ukuthi safika eTehisi ngicabanga ukuthi khona la kufike kuhlolwe khona oShembe ukuthi uShembe lo basebeletheka abantu ngama-wheelchair ayiwezwe lano basukuma abantu ubuthaphuthaphu ngathi mina nako-ke ukhona uShembe la. Nayizolo futhi la khona ukuphila lapho bafikayo uma bethatha iy'nhliziyo zawo beyibeka la behamba belishiyile usizi la. Abanye bayaphika inhliziyo uma imthanda imvumele ukuthi aphike ukuthi angiyena uShembe mina. Ifikile intombazane behlale befika
ingakholwa ngoba phela uma ingeni indaba kaShembe ungakholwa. Intombazane sinomazibuko la etafuleni izocela intethelelo. Bazobuza kaningi nje umazibuko ukuthi eyani intethelelo oyifunayo. Uthi ngathuka uShembe. uShembe mufuyana lo baba lo phambi kwami. Umthuwelani kwakusekhona ubaba wakhe ababebanga naye ngathi mina kuyena uShembe yilo. Lo yagagamela esho ukuthi ingagagamela. Ngithi mina mfowethu lethiwe yini le ekhaya manje ungasayanga lawo ubona khona ukuthi inhliziyo yakho iholela khona. Uthi cha into engishela ekhaya angisalali. Yafika ubaba omkhulu imina angisalali ebusuku. Uthi ubaba omkhulu niyamazi lo muntu enimthukayo. Ngakho-ke njengoba wena hamba ebuhlini uyocela intethelelo kulowo muntu lo kuba awumazi. Mina ngibeke yena emhlabeni lo muntu. Angazi yini esihlini nani la. Ngoba nongifica naphezulu. Mina ngaphezulu kuthiwa-ke akukhulunywa into eyiningi mase wehlulelwa lapha. Ngoba omkhulu uthi uvela khombe nje uyele wena walasha. Akhombe ngapha uyele wena. Futhi yilephu uyagijinywa. Naso sokweni yagijinywa. Ukuthi ubathi sebenzela sona olalongo la emhlabeni. Ukubona ukukhanya kodwa ulalela ubumnyama. Mina-ke manje ukuthi angizini ngizonifuma Keba ngizonivuselela ekholweni nakho. Entabeni isukumile intombazane. Ngathi ngiyaqala ngabona i-wheelchair isihamba emoyeni. Ngingazange ngiyithinte, ikhona abayithintayo abangembethe. Okuyibona abangibekela abangibeke khona. Ngiyacela-ke nani maNazaretha-ke nikholwe ngeqiniso. Amen. Uyingcwele. Amen. Baningi bayeza washo umkhulu wathi sengubasile lo mlilo ngoba ukuthi bani ucisha awucisheki namhlanje naba bengena bazofuna yona lento le eseniyisuthi esenidlala ngayo kuthiwa iphatheni kahle lento yenu ifa lenu manje ifa lenu lokuphila kodwa nina nidlala ngayo. Bayofika labantu bamthutha. Athi bona bangena bageleza. Bageleza ukuthukela ngenisa. Hlalani-ke nibangelelani-ke ngiqinise nani. Amen. Ngathi mina ngisebancane. Uthi umkhulu kaShembe ugcwali nisebancane nizaze ndiphinde nibe bancane futhi. Wabona ngonyaka ozayo base siya eKhenani. Mhlawumbe labantu esihamba nabo beyipha ngokabili. Amen. Amen. Oyibheka into amakhosi ayo emasontweni. Kodwa wabheka amakuza amakhosi esintwini yakho esintwini kusezulwini. Amen. Amen. Kodwa ngiyacela-ke khona ngokucelayo engikubona kuzoba nomthelela omubi.
ngizocela niwahloniphe amakhosi maNazaretha. Amen. Angakhali amakhosi ekhala ngani ezokhala kumina. Nami ngisuke ngazi ngizophendula ngithini. Kodwa ngiyacela ukuthi ngalolu bambu ulimi ungawuvuli umlomo ungazi uzothini. Ungawuyindoda nje ungawuvuli umlomo ungazi uzothini. Mawazi uthini ungasho nokuthi sawubona uphamisa isandla uzophamisa isandla lomunye wena awazi uzothini uzothi uyakhuluma bese uyaphoxa. Ukosabo yajwayele ukufika kumina khale. Angithandi ukukhalelwa. Abantu ushembe mhla ifika la ayize kubona. Manje besikhala bona ngizophendula ngibe yini mina. Ngiyacela ukuthi amakhosi ahlonishwe nathi sihloniphane nje sisodwa. Bese ngibonga nje ukugombela khulu ilanga khulu inyanga yezulu ubaba uthingo lamakhosazana umsebenzi omkhulu abasenzele wona kule game siye Kenani sambe kahle impela siye Kenani safika khona eKenani saze sabuya futhi bese siphethe kahle besigadile besembethe sazobuya safika la emzini wasekuhlini ngithi bangadinwa yithina noma sibabi kodwa basifishe ngaphansi kwamaphika abo. Amen. Amen. Nami indaba kaShemba ngiyazi. Ngiyizwa umuntu ethi uphuphe mina ubekade ihlatshwa isibhobo othi ngafaka isandla phakathi kuyena la ihlatshwa khona isibhobo ngadonsa into ethize namhlanje useyaphila. Bese ngithi indaba kaShemba ngiyazi. Omunye yathi baba umsindise emotweni esho ngila. Manje akekho umuntu ngisho iBhayibheli yebo libhale ngoShembe. Ngoba lokho kwenziwa ngale nasingekho thina sila ungavala uthini. Bayafika abanye ukuthi uShembe uNkulunkulu kodwa akekho umuntu ongathi la abeka nongoma into enjalo abe seswazini abe pheshayweni abe sebhalweni into enjalo kusithiwa igama lakho na uNkulunkulu. Namhlanje uyavalwa umhlangano. Amen. Amen. Kepha engifisayo nengicelayo umkhulu bami nokhokho bami nobaba ngimcela ukuthi konke ebenihambela nebenikufisa baze banikhumbule banemukelise kona. Amen. Iyithi Nazaretha inhle kakhulu lento yini. Ukoniwa yinina. Inhle kakhulu into yini. Uyabona masihamba
mina le nto ngayishintsha kwakanje ekuseni ngasengiyishintsha kade kanje ubusuku kodwa bathi siyaphuma ebusuku la so singatsheleka ingamuntu sifuna sathini kodwa yonke indlela sokhona abantu besalalisela ngoba babona ubuhle bento futhi le yala ebuhleni ngathi inhle kakhulu. Ngibongeke ubuhle bomhlangano usuka lento iKhenani usuka la ebuhleni eKhenani uphinde usuka eKhenani uzofika la ebuhleni. Ngibonga ngiyiphatha kwini kahle. Ayikho into enhle edlula ukuyiphatha kahle. Uma uyiphethe kahle nezibusiso zoyizela. Apha siyabonga namaphoyisa kahulumeni uba khona abe ingcele enyele lo hambo lethu namhlanje sebesigadile ngoba le nto inamaphoyisa khona sezulwini kodwa ngithi ngiyabonga wasuke ekhona ngeziqu zawo ezosebenza esibhekela ukuthi kuhamba kahle yini. Ngithi wena uNkulunkulu azawabusise akhuphulele ey'khundleni ezinye. Amen. Amen. Ngibonge futhi nabashumayeli laba abasibhekelayo umakhosazana nabo mama mina bengisabheka noma khona nabashumayeli ababhekile la ngithile ngoba ngihamba phambili ihola lomkhumbi futhi lento yini maNazaretha uyakuhambe lo hambo ngawayithatha inhliziyo yakho ayibeka kushembe. Ngibonga kakhulu futhi nabashumayeli abasithwalela le nto le mphongolo wezivumelwano bathwele itshe laba bantu kuyamthwala yalitshe idwala ayinaleje idwala inhliziyo yakho ungayibeka ngakushembe. Bake bangichazeke laba bantu bathi ngiyabaqalaza ngibafice bedansa la nezitsha la emva kwami ubona lento abayenzayo banothando lokwenza isuka ngaphakathi ey'nhliziyweni zabo. Abenzi nje igcina icala futhi alikho ibandla elifana lelino. Sengishonile abasebuhleni bangathwala phela nabanye angisho ukuthini kodwa bangathwala nabanye kodwa hhayi ningigeze kwayimina ngithi ngikhathele ngithi ngiyadlula kula bafana abafutha lezi zinto zabo bayifuthe ngivele ngivuke ngibe musha. Ngibonga namakhosi njalo adlala indawo enkulu kabi amakhosi kulolu hambo. Ukuyinikela noma kunzima noma kunjani bayinikele sabe labo sesiyofika la siyakhona sibuye nabo sesiyofika la siyakhona. Ngithi inkosi izilibusise bondawo ezitha. Amen. Amen. Noma kunzima nibekezele ko ayalilula ukuhamba. Angahleni akakho yedwa nje ngidabukele ngibona ngisengikhathele ngihamba lapha ngoba ngaze ngizwe nje ethi umuntu ayibaba ngele emotweni alisho nthulile
nginemoto yami, nginemoto kamethule nje. Ifike eManazaretha ngokuhamba lo msebenzi kaBhombela. Nkosi zinibusise. Amen. Amen. Iniphe konke enikufisayo. Amen. Bese kuthi njengoba lo nyaka uqalile, ngiyacela ukuthi oshembe bawenze ube wenala thina. Hayi labafana laba bafutha lento. Hayi. Lezi ngayibonile into kaShembe eManazaretha. Mawuthi uyakhathala ufika labafana befutha. Uvele uthole umfutho omusha uqale phansi. Namandla. Ube ngathi asahambe phansi esiyandisa. Mina ngibona ukujuluka kanye ngijuluka ngizwe la engajuluka. Yinhle into eManazaretha. Amen. Amen. Ningayeni lento. Akekho yenifica lento. Isifa senu, ifa lenu lokuphila. Amen. Amen. Bambelelani yona niqinise. Bathi abanikazela eManazaretha anobambela uzibambelana nangamazinyo uma bekuyenzeka. Amen. Eseniqinisa ekukhuleni. Khona kuyinto enhle kabi futhi ayilula ukukholwa kulula. Khona ukuvuma kwenhliziyo. Singakuphuqi. Nihloniphane nithandane. Yonke engifundisa yona senesikhathi ukuthi ngicela nihloniphane nithandane. Ingazenzeki lento ehlane nizenze ibhedayo. Mane zokubi ngibulala igama lami. Kodwa mane zokuhle niphakamisa isithunzi somuzwa sokuhleni. Lelami igama liyaphakama. Ngifundela lapho umfundisi izanini ezizweni Roma 12 verse 9 or 10. Izanini ezizweni Try.
Frasani Ile Yamafu Haye Utawo Musa Suyana
Uma sithule bayifunda baba. Roma 12 verse 9 no 10. ba uthando malungabi nokuzenzisa Uthando malungabi nakuzenzisa nenyanye okubi nenyanye okubi. nibambelele kokudla Nibambelele ukuhle. thandanani ngenhliziyo nangothando lokuzolana Thandanani ngenhliziyo nangothando lokuzalwana. ekwazisaneni nendulelelane Ekwazisaneni nendulelane. baba Mina amakholwa uthando lwenu ukuthando lokuthanda losuka ngaphakathi enhliziyweni zenu. Amen. Kungabi nokuzenzisa wenza ukuthi uyamthanda kanti awumthandi. Lana nje basilana. Sizolungisa indlela zethu esihamba ngazo mhla ushembe ethatha umphefumulo. Sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Ukuba mhlambe basasambile kulo mhlaba sikhumbule kwelizayo. Into efunekalayo kweManazaretha ekukhulweni ukuthandana nokuhloniphana nokubekezelelana. Amen. Kodwa nibeni ngihluphe eManazaretha. Ningathandi ukugcotshwa. Ukugcotshwa kuyicala. Awufuna ukugcotshwa kuneyinto eziningi ongazenzi ukade uzenza wedla isuthi. Uyazi ngithi ngiyazama. Ngithi ngizama ukuthi akuthi ukuhlehla kancane ukugcotshwa. Kodwa labanje basafika bazofuna ukugcotshwa. Babe sebafundisa sonke sifundisa bani? Manje sabavangeli sonke sivangela bani? Sabashumayeli sonke sizoshumayeza bani? Sishumayezana sonke singabashumayeli. Ngathi nina sizama ukuvula ngo-2024. Nangawo 24 ngezi neheheba. Kanti endleleni. Kanti ugcotshwa lokusingadayiso yini? Imfihlo leyo. Phela sekudayiswa phela imali fanele ize kumina, mina umnikazi. Ngicela ukuthenga kushaya ukuthenga ehlathini. Ngoba mhlawumbe uyakhumbula ukuthi unesihogweni yathi awu konje lo mfana wakunika lo mali into ethize yena ngapha wena. Ingabe niyabona njalo ukuthi umhlaba wonke uzophelela la. Yinye into efanele niyenze-ke mina phambi kwabantu. Izane umuhle kodwa phambi kwabantu. Nibahlangabeze ngentokozo abantu ningabathathi nini kanjani ngoba phela nina senifake ingubo ezimhlophe nokho welcome kahle umuntu mangabe ebuza. Lizokhula-ke ibandla likaBhombela.
nihambe ngomqondo nje phambi kwabantu banemisebenzini emihle bese bejika beyibona ukuthi iyona ndlela yokuthi umuntu angaphila ngayo le. Uyaphila apha kuNazaretha ungasebenzi, iyaphila umuntu wokuNazaretha. Ungifundela Matthew 5 verse 14 to 16. Aiza ngamela ngaiza ngala yubiga Seni Aizwa Autune Unelutuna Aku Aulubiza Abanjani Yelenaba Akutiwe Aizwa Autume Umelutuma Awaku Aulubiza Abanjani Yelenaba Akutiwe Aulubila Mane Ausala Aubipala Ungera Aumizi Inyawavali Aubivila Mane Ausaba Ubipanga Ungena Naumbizi Ingawavali Awandinya Aungena Augandina Aunana Autala
kanjani usithile baba singayisho Baba, nina ningekukhanya kwezwe. mina nikukhanya kwezwe Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. umuzi wakhiwe entabeni ngesiteke nomuntu akasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. nomuntu kasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha Kodwa usifaka uthini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. kodwa usifaka uthini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini Kunjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu. njalo ngakukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu Kuba babone imisebenzi yenu emihle, ubone imisebenzi yenu emihle badumise uyihlo wenu osezulwini. badumise uyihlo osezulwini Ba, uyakhanya-ke la maNazaretha nebo liyakhanya kwayinina Amen. kanye labantu abafikile la ababone okuhle kumina ukuze basilandele babona ukuthi le nqwaba engaka eze lana kwenziwani la lana yinye into esizelela sizolanda iy'busiso Amen. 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 kuba iNazaretha bangasebenza bangasebenza iNazaretha abasebenzi bathi ngoba kusho ubani osebenza abantu ongasebenzi sonke sibahle Amen. Amen. uma amaNazaretha nenza okuhle phambi kwabantu sengiya ngasemaphethileni uma nenza okuhle phambi kwabantu liyaphakama igama lomuzi wasebuhleni nelami futhi igama liyaphakama Amen. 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 elandeke nebandla abanikazi baleli bandla bathi ayikho into enhle lapha emhlabeni eyodlula kuNazaretha bathi ziyophela zonke into ezisemhlabeni kuyosala kuNazaretha kuphela Amen. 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 uma sihlangene lapha-ke emaNazaretha sizocenda indlela eyakwashembe besikade sihamba indlela eyekhenani inamatshe inameva ngize nganidabula nathi alibhalishile ngoba phela thina sisenazo izinyawo zakuqala sisey'nyawo ezintsha iy'nyawo zethu zintsha ngithambile uzeshela kabili kathathu bese uyabibiyela hambisele umuntu onempehla kodwa ngiyathemba ukuthi ushembe uyosithethelele ukuthi besibhalishile ngoba yonke lento esiyenzayo suke siyenzela yena Amen. inye into efanele uyiphathe niyazi maNazaretha ukuthi la ukhona khona umngcwele nokulahlwa khona umuntu nomuntu uyikhethela kuthiwa kungabi mhlophe ingubo esiyigqokile awube mhlophe nangaphakathi ey'nhliziyweni zethu nina-ke enijwayele ukushumayela ey'ndaweni lezi iy'timela nezindebe ey'thize ningali nabantu ekushumayeleni nibancengeni kahle abantu yinhle lento yenu manje manizobathethisa manje babefika mina bafika sebengakhulumi lento athi ikhulumi nalo muntu osuke bathethisa kusuke ngamazi
nina niphethe into ephelele wazi lisuka yini nami nibangisa abantu nje ngoba akekho umuntu onalento eninayo asithandeke kubantu singabi izitha zomhlaba kepha thina-ke ngokwethu asibe ngabathandiweyo kuNkulunkulu sengivala ngicela-ke lo nyaka nje ukuqalile usipethele konke okuhle esikufisayo bese kuthi ade benezifo ziphele lo nyaka Inkosi sisizwile.